Actually, Bandleni, yo, I'm heading out near where am I coming from? Oh, Nyasol. Don't know what to expect there. All I'm hoping is for people to turn out. Business. Well, I'm expecting is just for people to turn out. It's going to be the first event, well, choir that I'm going to come. For me, it's not just about the event itself, but the leading up towards the event, the events that will take place before the actual event, the choirs, the people, and everything. That's what I care about. So currently, it's 10. The event begins at 11. So I'm just hoping to get there and just find people already relaxing, hopefully. But either or, let's head there. Spammy content. I hope you guys like it. Make sure you like and subscribe. And also, let's get to it. Sawubona futhi. Kunjani mfethu? Ngiyaphila nje. Hayi siphilile mani. Hayi-ke ukhuluma no-Mr. Jupiter-ke wakuMoza Music sesifikile ke endaweni. Bengisacela nje ukuthi ubhuti asintroduce ukuthi uba. No, ngibonge ithuba bhuti omkhulu. Igama lami nguSifiso wakaMasilela, ngiqhamuka endaweni yaseMpumalanga yaseListi. Siyibiza Leandra leKhaya. Yeah, so ngize la khaya ngizowenza umsebenzi waseZion. My aim is to promote Zion because most of the time iZion sithathela phansi singabantu. So we try by all means ukuthi we have to promote Zion South Africa yonke. Yebo. So manje kahle what is your goal with this whole event? My goals is to, as much as I said before, is to promote Zion. We are searching a lot of talents. We are searching choirs, especially angarecordanga ukuthi maybe one day with what we are doing ngenzeka kube khona abantu bazovukela babe interested towards kwenye ichoir babathathe bahambe bayorecorda. That's our main goal, even though kungasiyithi esizobathatha sibabuyise lapho, but you never know ukuthi ubani uyobashiya lapha phansi abukele umculo wethu waseZion. That's our aim. So how did you come up about this idea? Nokuthi nesikhathi esingakanani exist this whole foundation? Wow. Actually, I was born as Zion. So umkhulu wami, he used to take me anginikise church. Yazi unikisa esontweni noma ungasafuni. So ngizithandele ibhola mina ngisakhula. So bekumele before ngiyodlala ibhola kumele ngisesontweni icala. So iZion kwaba yinto engithanda from vele ngisakhula. So ngathi lento le ngifuna ukuthi kusasa indlondlobale ngisho nabantwana bethu kusasa nakusasa bakhona ukuthi bayipromote lento le esiyenzayo. So the foundation started it was 2002 if I'm not mistaken. Mangicala iMasilela Foundation. Wow. My first thing vele kwaba iZion. But even though I'm promoting e-sports, I'm promoting music, I'm promoting any talent ekhona, athletes, soccer, netball. So I'm also ngenza nama food parcel. So kuningi nje engikwenzayo, ngeke ngikusho konke ngizoze ngicede isikhathi. For sure. So what is your word of advice to intsha yamanje? The words of advice ukuthi intsha yamanje sesingene kakhulu in terms of idakamizwa. Siyalimala kakhulu lapho. So ingakho ngingenelela kakhulukazi ngidila nge-youth ukuthi whatever ekhona umuntu nomuntu onetalente akalisebenzise italente lethu, because asizalelwanga ukuthi sonke we have to ukuthi siphumelele ngesikolo. Kunomuntu ozalelwe ukuthi aphumelele ngetalente lakhe. So asenzeni ukuthi sibe nalento ekuthiwa inhlonipho. Most of the time inhlonipho ibalulekile. Angisho ukuthi ngiperfect, nami ngomuntu ngikhule nje namaphutha, kodwa nje amaphutha omele ukuthi sizame ukuthi siwalungise ngendlela e-right, sikhuthale sizame ukuthi sibambaneni sipromote i-country yethu ngayo yonke indlela ekhona. I guess all the best for even namhlanje. I hope now you are excited as I am. Mina I'm just here for the music nabantu. Ngijabule kakhulu futhi omkhulu. Ukungi-approacha kwakho kusho okukhulu kimi. It shows ukuthi you see something kimi. Ngiyabonga mfowethu. Thank you. Sanibonani, igama lami nguNomvula ngakaMasilela. So yeah, silana eSoweto
size emakhwayeni, so kuzoba namakhwaya elangeni namhlanje. So nje engikufisayo ngasi konke kungahamba kahle, kube nokuzwana, kube nokulalelana nje, kube kuhle. So sibonge-ke indlela ende lisuka kuyo. So again into bengibuza ubaba ukuthi how do you feel about the atmosphere la so Ayi nje ngingakusho ukuthi hayi uphetheke kahle nje, even nala besichashelwe khona ukuthi sibe khona basamukele ngezandla ezimhlophe nje, ngasho ukuthi yonke into right. I hope you're excited nge-event as much as I am. Yes, ngi-excited kakhulu futhi. Hayi nje uma kunjalo-ke ngizaphinde ngikubambe futhi during the event. Okay, no problem. Thank you. Sanibonani, igama lami Sibahlwa kaMaqunjwa. Ngirepresenta i-House of Faith, ichoir yase-Snake Park. I'm the youngest vele ekhwayeni, so ngiyi-junior ye-House of Faith. That's all I can say. Thank you. Sanibonani. Hi. Njani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Ngicela utshele nje abalandeli ukuthi mina nobani. Igama lami uMapule, ngiculela iHeavenly Praise Mass Choir. Sesina 4 years isihlokane sicula. I-founder yakhona yase-Green Village nesisusela sakhona esase-Green Village. So whenever nje mawuzizwa ukuthi ufuna ukungena oza kumnandi kuyaphileka. So manje-ke namhlanje nizeleni la? Size kuma-competitions sizocula. Ya sizocompete namanye amakhwaya. So how yazi abantu bakho bathi sisonqobo. Obvious, kuhlezi kuyithi vele. Should yoba rough ke la. Yeah, yo, sihlezi sinyathela thina ke. Hayi sure. Siyaseta. So how do you feel about the event namhlanje ke? Wena yourself ngijabulile kakhulu, like ukuthi sifike like kulezinga leli sisikulo manje. Dala vele singabantu abafuna ukuduma yabo. So manje vele sisemepini ngenkani, yes. Hayi Ngijabule kakhulu. hayi kunankinga ke sosibone sosibonane seniphakathi ke. Alright. Thank you. Siyabonga. Action. Sanibonani bafethu, igama lami ngubongana wabantulo all the way from Standerton ichoir le-Conversation of God. Sanibonani bazalwane, obengaphambi kwenu uPhumelele D from Standerton, ichoir i-Conversation of God, ina 15 years ikhona. Amen. Sanibonani bazalwane, igama uThokozane wase-Standerton. La sizele i-competition lana sizocula nje sidumise nabanye abantwana kube mnandi. So since nifikile nje eGoli so eKastle lapho like aJupiter. How do you guys feel nge-atmosphere namhlanje? Sifila kahle, sifila mnandi ne-word yasifuna. Bafethu lana sizele ukuzodumisa. Nabi kuhliphizana kuhlishizana ngaphakathi. Laba bafethu sizele ukuzodumisa. All the way from Standerton azange uzodlala lapho. Yeah. So niyasho nokuya naye. Eyethu. Obvious. Hayi ke manje makunjalo ke sesokona ngaphakathi. Shabshuthi mfethu. Ula. So velile. Sanibonani balandeli emakhaya, igama uWandile wakwaMthembu, ngihamba nomfowethu ngapha. Mina igama nguBright wakamkhize. Ichoir siphuma ngaphansi kwayo i-United Holy Combined Choristers itholakala endaweni yase-Orange Farm. Mafuna ukuxhumana kanye nathi ungasithola la ku-TikTok, ungasithola ku-Facebook United Chorister 1, ku-TikTok na ku-Facebook na ku-Instagram sesatholakala United Holy Combined Choristers. So njengoba nifikile ke namhlanje kule-competition nizeleni. Obvious futhi sothatha lento lento bhuti. Okubalulekile igama likhona i-competition kodwa cha thina size ngokuzodiliza indumiso. I-competition isekuyibonus. So nineminyaka engakanani inwangeni? Ukuthi ngithi i-competition enizingaki? So i-competition yesithathu masingaphosisi. Yokuqala amabili kwi-Arts and Culture then le yesithathu. I4 khona yenye bese Orange Farm khona la elokishini which saphuma nendonto ezu4 lapho uzosithola futhi na ku-TikTok ubufakazi bukhona kodwa. So manje nizizwa kanjani nge-event namhlanje? Sizizwa sibaluleke kakhulu ukuba part of i-event.
okukhulu nje sizosithobekile futhi nokuthi bagcine nathi besifake. Igama lami nguZinhle Ngubane, ngibuya eKatlawa ngezonke izizwe ngekhwaya Joy Givers Mass Choir. Ikhwaya iqale 2020 until now uNkulunkulu asasithwalile. Igama lekhwaya Joy Givers Mass Choir. Sitholakala TikTok, Facebook and sine-channel futhi yethu esiba nayo ku-WhatsApp. Manje umuntu makafuna ukujoyina Uma ufuna ukujoyina uyasifollowa ku-TikTok, usi-inboxe usho ukuthi ufuna ukujoyina, then sizokwazi-ke ukuthi sihlangane nawe sikudirect ngakasikhwayela khona. Ngiyabonga. Bonani babukeli, igama lami nguPhumzile wakwaMngomezulu uMamfisa uMadlakadla. Namhlanje ngomusa kaNkulunkulu sihlangene la kuMasilela Foundation. Today ngizobe ngujaji wakhona ke. So i-foundation yethu I think sizopromote kakhulu i-unity, sizofighter i-poverty, sizo-advise ngokuthi going forward mhlambe ngama-unemployment opportunities senza kanjani. So since ngizobe ngujaji for the day, into engiyibuke kakhulu i-collaboration from the choirs amongst everything else ukuthi ba-behave kanjani because sizobe sidila nge-youth. So i-main aim is to see ukuthi ba-behave kanjani, baphathana kanjani as intsha, bafundisana kanjani ngomculo wabo. Besides ke i-score esesinike sona ukuthi sobe sibuka ukuthi bagqoke kahle, bayafana, basizene amaduku on the same side, lokho kukhombisa i-collaboration. Sanibonani babukeli, uSibongwana uMathebula. Namhlanje sizana-ke kuMasilela Foundation. We are the judges njengoba sihleli nje la phambili. Njengoba-ke eshilo umama, sihlangane lana ukubumbana nje kweZayoni, nanokuthi-ke abantu babuye bayimisele baziphe isikhathi, bahlele babe nama-rehearsals, bafoma amakhwaya, which is a very good thing in our community or in our society, because leyo nto leyo iyakwazi ukuthi ihlenge intsha ibe endaweni eyodwa, bakhonza uNkulunkulu, bapromote music, which is yona into esihlanganisa namhlanje. So kulo music wethu namhlanje sibheke nje into eziningi, because wonke umuntu kahle kahle entweni yethu yakhe kumele azimisele. So we are looking to see ukuthi njengoba bayazipha isikhathi, they go for ama-rehearsals, sifuna ukubona ukuthi bazimisela kanjani. So obviously it's competitions, kunama-rewards for imisebenzi yabo. So as much as there are rewards, we will be looking kulezo zinto ukuthi abantu bazimisela kanjani, how do they dedicate themselves, which is a very good thing. So sihlangane la, we do have ama-awards ngiyawabona lana, from number 1, number 2, number 3. So position 4 ke asinawo. That means ke position 4 usamele umsebenzi ukuthi asebenze ukuze angene ngapha ke ku1, 2, 3. Ngiyacabanga nayo uyafisa ke uzobe efisa ukuthi ngelinye ilanga, kodwa asazi ukuthi ke ubani ozohamba nale ndondo. That's why we are here. Ngiyabonga kakhulu. Thank you so much. Sabona ukhulumayo uDr. Bokamphanazi as ngiyijaji yanamuhla. So sizo-representa iMasilela Foundation ekuyona i-hostayo usuku lanamuhla kule event. So into ebalulekile sizoyibheka namuhla kule event, it's not about ukuthi kuyakhulu, because sihlanganisa uNkulunkulu. Yes, into ebalulekile uNkulunkulu ukuthi abantu abecula laphayana bayifile lento abayiculayo, not just have fun ukuthi bejabule nje. It's about nje ukuthi lento uzobe ihlabela lapha ukhona umuntu ezomthinta yini ngaphakathi. So yilokho nje kakhulu esizobheka, into esifisa nje ukuthi abantu bazimisele kakhulu kuyo yonke into abazobe bayenza lapha phezulu. It's not ukuthi kuzobe kunama-favor or kukhona abazowina ngoba nabo kune-favor abazobizwa, cha. Lana sizobe sijaja ngokweqiniso, wonke umuntu uzobe ayisebenzela into ezoyitholile. Ngiyabonga. So esingamajaji-ke sikwazi ukuthi imizwa yethu ibe kanjani namhlanje. Guys, nervous, are you excited?
kunako konke nje uNkulunkulu uzosipha amandla. Sirequestile ukuthi asiphe amandla okwenza lo msebenzi njengabantu abakhethiwe. So obviously nervousness is there because manje sekumele kube wena udetermine ukuthi who's the best winner, who's the best, and ukudila ngabantu is very difficult. Omunye uzothi, why did they choose Loyana? Why bakhethe Loyana? Why not us? Why not we? We're dealing with different people. So umsebenzi wethu unzima kakhulu. But otherwise uNkulunkulu uzosipha amandla. Masisazoqala ukubumbana. Yabona uma sizowenza lo msebenzi. I'm sure ukuthi ama-shirts esagqokile ne-uniform esiyigqokile sonke siya-appreciate. So uma sizoqala sicela uNkulunkulu ukuthi abe nathi singakhohlwa ukuthi sizokwenza umsebenzi kaNkulunkulu. Nathi njengoba simela siwacelile amandla kaNkulunkulu ukuthi sibe la, asivelanga sathi nje sizoma la, meaning ngoba sikhuluma sekwehle umoya oyingcwele. So ningathi nani masenibuka bese sesiphambana lana sekukhona abakhuluma kabi bese siphambana ngenkulumo ukuthi hayi loya ngathi ngimbonile abingelela usibani nami ngimbonile abingelela usibani.
sizokwenza umsebenzi kaNkulunkulu, leti sizopromotha ngey'ndlela ezingafani. So ngicela sihloniphaneni, uma kungena ikhwaya kuyathuleka, siyabalalela bayacula, bayehla, sihloniphe isikhathi. Uma kuthiwe i-5 minutes, sizogcila nje esikhathini. Thank you. Sanibonani. Ngiyathemba kusaphela bafowethu. Mina-ke uGodpeace negama. Ngiyacabanga ukuthi sonke siyazi ukuthi sizeleni lana. Okubalulekile-ke ukuthi we here to show our talent. So kubalulekile-ke ukuthi kukho konke lokho ekwenzayo, I believe ukuthi we give ourselves time to prepare. So and then-ke kuba nalelo thuba-ke kunabantu aba-organizayo that present such opportunities ukuthi-ke sihlangane siveza amathalente wethu. So njengoba-ke umama sekashilo, it is important bafowethu ukuthi-ke sihloniphane, sihloniphe umsebenzi size ngawo lana, nathi sihloniphe futhi, and then-ke sikhulise lento esihlangane ngayo lana ukwenzela ukuthi kusasa isebenzele futhi isisize. So lokho nje ngifisa ukusho. Ngiyacabanga nje siyaqala ukubonana and then yonke into futhi izoba fair kanjalo. So it's all about dedication, ukuyimisela, and then-ke sihloniphe nje into esize ngayo. Sibeke nje kakhulu uNkulunkulu phambili kukho konke esikwenzayo. I believe ukuthi nani manisuka la nisuke khona, you've invited uNkulunkulu ukuthi-ke anambele phambili ukuthi uNkulunkulu anisize into enize ngayo ibe yimpumelelo. So all the best to everyone, all the best to all the judges. Siphinde sibonge futhi ku-Mr. Masilela, the foundation, for such an opportunity. Into enhle kakhulu lena. Most of our youth are not here. Babhizi ngezinye izinto. So if you guys still have an opportunity ukuthi nize nizoyenza into kanje, be proud of yourself. It's a rare opportunity. Ungabukeka ngathi mhlambe umdlalo okanjani, but there is a reward kukho konke lokhu kwenzayo. As a person, as an individual, uyakhula and then uyayazi into oyenzayo. So sabonga kakhulu. All the best to everyone.
amakhwaya abe khona noma kube khona la kuba khona especially isikhathi. So into ekumele sigcile kakhulu thina siyiZayoni masingasebenza kakhulu to support one another because i-stage eningi zaseZayoni ayisupport. The only thing esupportwayo iCapitec. So inkinga isishaya la in terms of ukumaketha. Yabo njengoba silaba fethu makungathiwa bathi kunekhwaya ekhona la yenza istage, we have to put siye to support them. Noma ngathiwa bathi asiyabe ecula but even phuma ama member u10 choir, it means a lot to labo bantu balaba stage. So lento le isaqala bafethu sifuna ukuyibona nami ukuthi isaphi. So mina ngokuhlala bafethu ngihlala eMpumalanga eLesi. So ngibonge abafowethu abathenge izinto zobamba leqhaza la endaweni yaseSoweto. Bonga kakhulu bafethu socela ukunikeza 20 minutes la ngaphandle. Abaphathi bami basadiscuss amakhanda ayashisa bafethu. Because nonke ngibonile bese kungena ama-brand phakathi. So abaphathi bami basadiscuss ngendlela ekuyile ngayo ama-individual prices namakhwaya as a whole. So banifika bafethu cha 1-1 because ngibona isikhathi ngathi sisi-right for everyone. 1-1 oh uyahluka wena 1-1 bafethu tila ibe 1 banifika cha 1-1 baqeda lapho sinikeza abantu okufanele. Then ngizocela abaphathi laba abaphethe amakhwaya ukuthi discuss something la ngaphandle before kwenzakala ukuthi but thina sonke singakhululeka. Ngiyabonga futhi bonga kakhulu bafethu. Siswami. Alright. Hayi ngigrena ukutsheleke uzizwa njani ke manje oba senilinda ama results? So like actually like at the same time For sure. So how was the event overall? It was great. Everything was polite and everything went well. Yes. So ke mina ke ngizonifusela konke and ngizophinde futhi ngisenge invite mase sifind out ukuthi iwina ubani. Jabulela ukubona lokho. Maka adefinitely show ukuthi yazi thina sokuphela. Definitely. But I have that feeling. Thank you. Ubuza nje ukuthi nisizwa njani event namhlanje kambe kanjani ngoba selilinde results. Okay, overall, okay, the day was nice. Siyabonga kakhulu. There's a House of Faith. Ngizothi ngoba ikhaya yintsha bese promoter anyway. But we are very disappointed because sinafikela nga9. But if ufika nga10 baya disqualify. Kodwa amakhaya wonke la silandele emva ukuthi afike nga11. So besicela ukuthi professionalism sometimes isebenze. Yabona? So siyacela futhi ne-fine ukuthi sina sifike nga9 ngoba bathe thina bazosifine amasifika late. So ngoba yiba bafike late iMasilela Foundation celi fine ize ngakithi. Siyabonga. Otherwise the event was nice and just lindele nje ama results. Whether we win or we lose, we did our work. And we had fun. Amen. Okusalayo we had fun. Joy give us. Yeah. Yeah, linda ama results. What do you guys feel? Utwami sihappy engingakusho nje ilokho okokuqala. Number 2, ngiyacabanga ukuthi nangaphandle kokuthi ku-competition iningi esikufundile namhlanje kwamanye amakhwaya nanokuthi futhi uma-competition kufuneke kahle kahle siziphathe kanje. So kukho konke nje mfowethu sengathi nje owinayo angawina nje ngesihle simfisela yonke into enhle. Siyabonga mfowethu. Amen. Event from the first round to the second round, besikhululeke kakhulu. Besi-right nje mfowethu cha besikhululekile nje ayikho into ethini bekungekho okuthusayo Nkosi yami. Yonke into ibihamba kahle nje siyabonga. Kodwa ke ayi sesilinde sona leso sikhathi asazi yozala nkomoni.
Nkosi yami. Hayi-ke makunjalo-ke shuthi ngizobuya sasaziyo ukuthi kumine bani ngeke ngithole nje amatoti wenu awazi ukubaleka. Hayi ngasibaleka mfowethu, ngasibaleka. Usho emadodeni, asibaleki isidiyalo. Ngisacela ukubuza-ke Silonji ukuthi nizizwa kanjani i-event namhlanje? Eish, ya mfowethu, i-competition ne obvious ngeke sithukile, kanti futhi siyazi ukuthi okay konke sikuzele la ekugcineni kumele sithole ama results, so silindele noma beyini. Ya injalo mfowethu. And then event yona benjani overall, how was it? Ya event yona mfathi hayi beyinhle kakhulu mfethu, inhle kakhulu. Sisuke ekudeni le imfulo yanu zange sizodlala le goal. Sofuna into yethu mfowethu. Sofuna into yethu mfowethu. Event yona be right mfethu. May the best team win mfethu, yabo. Solanke sisalinda ama results nje. Kodwa nathi ilindile yethu prize jika nayo. Ngitshele-ke bhuti wami, umqimbi sowuphelile senilinda ama results. Nizizwa njani? Ake kade ngikhuluma kusukela kuseni. Sacela ukunika osisi nje ngapha. Okay. Bake basho bona bazizwa kanjani. Sithi uvalo lo uyashaya okwethuka lo msinga lo. Yakha. No, mina anginalo uvalo. Whatever we do this stage. Yeah. Yes. Bafethu nizizwa njani? Ngithukile impela le. Nizizwa. Yena ama results ngathani nje. Unfortunately, kuzoba sikuthi mangathiwa siyadleka kuzoba okwesibili. Asiyona lo nhlobo engazathi nobuntengentenge nokuziwa. Kwamele kube nenamba esiba nayo. So ukuthuka yona kukhona special when kule round yokugcina. Hayi sonke besishisa. So besishisa. So kwamele sithuke. Yeah, but khona inamba esizophuma nayo. Most definitely. Sengizosa-ke mase siqedile sesithole ukuthi sekuwina bobani-ke then ngeke ngizwe ukuthi ngizizwa njani. No, it's fine. Thank you. Siyabonga.
ngiyacela bafethu ningathi uMasilela uyo mina bami ngibakhethile bakhethwe yini laba bakhethwa abaphathi bami engisebenzisana nabo ukubona kwenu nokubona kwabo akusoze kwafana so we have to appreciate esikutholile bafethu qala lento lesiyayiqala akumelanga siyigceke kumele kube yithi esiyikhuthalelayo lento lesiyenze ibe right part wami over to you sanibonani ninjani cela nishayeleni nonke izandla angithi-ke siyazi ukuthi in every performance ezenzakalayo there's those people abaperforma better than the others and then there's individual winners and then there's team winners. Best soprano, individual performance, Joy Kivas. Mnikazi uphi soprano bazomkhetha it's best team performance meaning best alto goes to Joy Givers. Best baritone, best bass. Laba ababhodlayo. Heavenly praise. Ngena kuyo i-category of a leader. Umuntu okwazi ukuhlanganisa wonke ama-departments ukuthi ahambisane kube ne-melody. Right. Uyo othi make manithula ahambe yohlalela ekhoneni alalele ukuthi each and every department is it performing now. Angithi? Of course unethimba lakhe limncedisayo ukuhlanganisa umculo angithi. Now the best leader sithola ku conversation. Dear best tenor goes to Heavenly Praise. Now, the best isifuto comes from conversation.
Now the best baker goes to Celan Chaizan. Safuna ukushuta mama. Sebele. Sikhona The theme of the tour. So ngicela ukuthi sinikeze ke i-conversation of God Mass Choir. Sicela ukuthi ke nginikeze ke i-Joyous Givers. Yes. Nice one. Sizoyinikeza iMasalela Foundation. No, unumber 1 wethu sizonikeza iHeavenly Praise. Guys, we are back again. As I told you, this is Zobuya number 1. We are back like we never left. We're doing a cancer. Well, I'm doing this. My papa, my dad, and my grandparents. We are now living in Canada. Thank you. Bafowethu engakusho mina mawucula ungadlali madlali ngabantu into esitholile bafowethu asenzelwanga ifavor senzelwanga lutho we deserve it heavenly praise mawuthi la khona awini suka lapho se heaven ilokho engakusho sanibonani yithi futhi hayi sibuye nalo sijabule yona guys if nifuna ukujoina siyatholakala kune branch eseval if useval eThepisong sikhona Green Village sikhona eBanfisher sikhona siningi nje si-heaven ku-social media sitholakala ku-Facebook TikTok YouTube sayabo